ukuthi mina ngibuyisene Dongwe. Konke engikhulumayo kuyiqiniso, indodakazi yami imsulwa ayihlangene nalento. Isigebengu imina uDongwe. Lo time ushayisa ukuthi uguqe phansi uthandaze. Uringe nazo zonke ingelesi zakho ngishaka Sathane. Utshele sikuhlangabeze. Ngihlanyisi mina, ngihlanyisi wena. Ngizahlala phansi uthandaze kanti nihlala nenzanda lapha emtshejane every Sunday. Thandaza mani. Yebo, imini. Asambe sekhaya uyagoduka. Ngiyabonga baba. Ngihamba usinda wena silathatha sehata. Kuzelela zonsizwa, kuzelela abo bantu. Oh, hey. Yesisha madoda. Awathi inkanyezi izinto ezikhanya ngobumnyama. Usomatekisi uyalazi ndawo. Uyalazi ujawo mkhulu, hey. Hayi umhlubo enkatini. Hey, manje onkazimulo sebavuka nje. Bavele benza nje amajuice bawakhanda. Impilo mntakasisi. Impilo mntakasisi yabona impilo manje esishintshe kakhulu yabona. Isiyenza manje nasi sithanda ukuphila ngendlela eshintshile. Ukuvela kwakho mntakasisi kuyathusa. Kufana nokudlula kwenkankani ngathi kube ukufa. Ngathi kube hayi ndoda yini ungenze ngathi mhlawumbe ngumuntu oneyinkinga noma nje ngangila mhlawumbe ngibalekela umphakathi nje. Hayi lutho. Awuyena umngane wami oneyinkinga ukuthi nje umngane wami ovela uma enezinkinga kuphela. Yeah. Kodwa yabona le juice le njengoba nje ngiyenza nje kanje wena mntakasisi. I100% le. Yabona. Noma ingangabhalwa ngaphandle kuthiwa 100% juice. I100%. Unlike leyo ozoyithenga utshelwa kuthiwa ibhaliwe kuthiwa 100% juice but wena awukho 100% sure ukuthi i100% yabo. Kodwa ngoba uzwana nami. Yeah. Mntakasisi ngizoloku ngifundisa kancane kancane. Yabona. Kodwa awukubamba la mntakasisi ngibe ukuyizwa le 100% juice engikhuluma ngayo. Yeah. Forward kanjalo. Bambe kanjalo. Eish. Ma usho ke wena khamba kanjani? Ushumayelana sela futhi. Ngisho nje malana ngayo yonke into yabona. Impilo kahle necala lelamkhulu wakhe lelo ofike wa ngibosha lokho njalo ukuthi mina ngafakaza. Afakaza. Yazi lento enzile amaphoyisa angiyifuni manje. Lento ukuthi baphoqa intwana yami ukuthi afakaze ngomkhulu wakhe angiyifuni lento le iyabheda. Ukuthi baphoqa intwana yakhe angikuzwa abazange baze bangiphoqa. Cha abazange baze bangiphoqa. Ngakhuluma nje engikwaziyo nokwakumele ngikhuluma. Eni? Oh. Hambe kahle Dongwe. Ngiyathemba ukuthi uzosiphatha kahle. Ungaphindi ubuye kule ndawo esiqalekiso.
Sorry. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga Jehova. Iqiniso leli ngikutshela lona wena mntakazisi yabona. Akekho umuntu owaphoqwa la. Ngahamba nje ngakhuluma engikwaziyo nokuyiko nokufanele. Cha phela mana mfethu kahle kahle lona umkhulu wakho lo sikhuluma ngayo igazi lakho. Uyabona? Igazi lami leli esingayikhethela ukuthi sizalwe. Angithi imndeni asikwazi ukuyikhethela yona ukuthi sifuna ukuzalwa lapha. Into enjalo. Kazimulu uqonda ungitshela kahle kahle yona umkhulu wakho uzothola udili kajele ngenxa yakho. Ngenxa yemisebenzi yakhe. Amen. Mina yazi uyangiqaka mina mangabe ukhuluma kanje ngoba kahle kahle mina la kaMashu kumele ngabe niyangithandaza nini. Kumele ngabe niyangibonga ukuthi nginenzele into ehlula abantu abaningi. Ngazi unibophela isigebengu esesihlukumeze umphakathi omningi. Yabona futhi wena sikakhulukazi kumele ngabe kuyimanje nipheke kwerank niyagiya no-accuse bakho ukuthi iyona into nifuna le yangithi. Hey Kazimulu mina ngitholi yonke lento le. Wena Kazimulu uqonda ungitshela kahle kahle umkhulu wakho ufela ukuthi wena umcebile emva kokuthi nibe nokusondelana okungaka. Hey sipho kuningi osekwenzakalile. Okudala ukuthi kube kuningi osekushintshile. Kazimulu right. Yonke into ihamba kahle. Right. Wena ufunani? Kahle kahle. Yini oyifunayo ngoba nginesiqiniseko sokuthi awuzilanga ukuzongibuza la kongibuza khona la. Kahle la mfowethu ngidinga usizo lapho. Usizo lami olujengani olidingayo? Owathi ngiqala eqaleni ukuthi lapha ene rank yabo kunetekisi lapha yabo ifresh ngathi thanga lamahoku mfethu yabo. Manje umnikazi wakhona iyamshaya installment. Ufuna ukuthi mina nje ngomageza njengokuthanda ukugeza angene ngithathe intambo. Uma sesengithatha intambo kube sekuvela amathuba mhlawumbe njengayizinqayi zivele yebo leyo nto leyo. So yeah into engidinga kuphela ukuze ngihlanganise leyo mshikashelo ngidinga u-30,000. Udinga u-30,000. 30,000. Cha buka mfowethu le mali ngizoyibuyisa yonke yabona mase sekupope mina kuzobe sekupope nawe kamina ka wena yabo uzothi mase sibuyile bese ngiyakhokhela yonke ngiyakuthembisa. Mana Sipho. Mina angisebenzi mina. Mina ngumfundi angisebenzi abafundi abaholi. Mfowethu wathi into engishoyo uwe ekumele ngabe wena unginika imali mina ngoba wena uyasebenza every day uyasebenza. Kumele mina ngize kuwena ngizoboleka imali. Kodwa uwe ola kumina ozoboleka imali. Uyabona? Awungikhumbuzi la. Uyakhumbula Sipho. Ungichazela wena ngokuthi wena uzothenga iquantum elisha ungiqashe mina ngibe uconductor ungitshela ngoLouis Hamilton imoto egijimayo ukuthi wena uchaza nje waphelela lapho lo mlila ungitshela hayi ngoba ubhena mfana wami impilo eyenzeka mntaba uthi ngangifisa ukuthi igaya ngaleyo mhlathi leyo kodwa yagcina igaya ngomunye umhlathi ula uzocela wena ukuthi ufuna ingcezo zezinto umkhulu ayisebenzile cha mfowethu angizele lana ngoba mhlawumbe ngizofuna imali zamkhulu wakho mina cha mfowethu buka ngizwe into engifuna la ngifuna ukuthi wena njengomfowethu yabo ungisize nje ami ngidesperate ngiyidinga le nyoko boy njengomfowenu omkhumbula kuphela uma udesperate uchaza kwakhe akwenza umehluko ngoba mina ngibona nje ukuthi wena ula uzofuna wena uyiqola wena kahle kahle ubona ithuba wena lokuthi kufanele uzongena wena ngembo ufuna izinto zamkhulu ekubeni nanigiya ngethambula lakhe nini Kazimulu mfowethu ngiyacela nje yami ngiyidinga le nyoko maroda awuthi ngikucebise la nje yami ngoba wena umfowethu wena ethi ngikusize la uma ngabe ufuna imali hambe ngwashonisa ufike uboleka imali uhamba uye ebhanki ukhulume nebhanki lakho likuboleka imali ungezi la kumina ngeke angibolekisi mina ngemali anginayo nje imali ukubolekisa mina hayi izwakala hayi thana ngoba siyazwana mina khohlwa ukuthi ngike ngacela kulungile into yamahala nayo into yamahala phela we somatekisi
Baba mnini mandla onke nangumntanami ngiyamhlambulula manje bonke ububi namathunzi amnyama nazo zonke izithunzela asuka nazo ejele lithi akusale lana lithi izwi lakho izono zoyise ziwela kubantwana ngiyayisusa izono zikambuyiseni phezu kwakhe akungabi bikho lutho lophindela umlandela liphindele lithi kwabaseKorinte besibili 5:17 uma umuntu ekuNkulunkulu uyakuba isidalwa esisha bheka okudala kudlulile kuyakuvela okusha sibe abakhululekile impela ngiyamkhulula ke nami manje ubona bonke ububi nobumnyama kungabikho lutho oluzomlandela isho lokho emva kwami Okhululekile ikhululekile futhi Sukuma sambe sekhaya sekhona lutho oluzokulandela ungabisabheke emuva Yabona baba kusiza ukuthi lale kanje emini yonke. Ukuthi wena njengamanje udlule esikhathini esinzima. Impilo ayilindi nawe ukuthi uzobe right baba. Nalokho manje izibukele bese iyaqhubeka nje. Baba makwenzekile wasemjahweni wempilo. Waqhuzuka wawo. Kubalekile ukuthi uvuke uzithintithe time ebese uphokophela phambili. Ngoba ukuhlala kanje emini yonke ungenzi lutho. Ngeke ukusiza ngalutho baba. Nalokho uzocindezela umphefumulo wakhe ebumnyameni. Thamani futhi awuphekile. Emva kokuthi mina baba ngiphume ngiyozamela thina into esoyibeka etafuleni. Wena baba zange uzupheka. Asambe kade ngihambile ngiyobona lo muntu obethethwe ngisiza ukuthola lo 30,000. Yazi ilahle kuphi? Welahle sengitshena ukuthi inzalo yakhe u60%. 60%. Ngiyacabanga. Azami impilo izofika ikunyomve. Ifike ithathe inyomve kwezwe emncane ikuhluphekise time. Ibese uthi ngalesikhathi lesodinga khona abantu kuyilapha abashabalala khona kuhlo kwamazolo ebonila. Yabona mina baba mina ngangifisa uba uLewis Hamilton. Ngangifisa ukuthi ngishaye iFormula 1 time. Kodwa impilo yangibeka kuphi? Ngifaka ematekisini. Ngenza usomatekiso. Okay, kulungile ithe singifakile lapha ematekisini time ngazama ukuthi ngibone impilo ngendlela epositive, ngendlela engcono, ngizama ukukhipha ubest wami lapha. Ngivuke njalo ekseni ngihambe ngiyogibeza abantu ngishiswe ilanga imini yonke time. Ngibe ngaholifa khona.
Yazi baba bengitshela ukuthi mina ukuthola le tekisi yesibili kuzosisiza la ekhaya kwakumbuso omusha wakwaZulu. Yazi Simon ngibona indlela efresh ngayo le tekisi ngathi intsha. Bese ngiqala ngibona ngamehlo enqondo Timer. Ngibona ithatha umzilo omusha. Bengitshela ukuthi uyabona kusuka namhlanje izinto zashintsha kwaZulu. Ngoba Timer isona step lesi bekade ngisidinga ukuze ngikwazi uqala umbuso wala ekhaya. Kodwa into ebekade ngiyidinga ukuze lelo phupho lelo libe iphupho eliphilayo. 30,000. Yabona ngiyamnyanya ukuhlupheka mina Timer. Ngisonto ukuhlupheka. Kwenzani? Mawungitshela manje wena ukuthi mawungitshela manje ukuthi icase yami yaphi ayingenanga. No, come on man. Ngiyakhokhela wena man. Usho ukuthi mina ngikhokhela ukuthi wena ungitshela istory vele leso ngitshela sona. No, istory wena ngicabanga ukuthi ngisawotela la ngikhona. Yazi mawabona lokudla engikudlayo la. Yazi udlala endaweni enjani? Mattress wakhona kwabona mncane kanjani? Hayi come on wena man. Angike Paris lapho uzwa khona ama wine man. Your hell. Ngikhiphe la kule ndawo man, ngikhiphe lana. Otherwise siyazini phela la. Uma ngikhiphe la mina ngizokusa kwafiyo. Tshela. Yeah. Khiphe la kule ndawo man, otherwise ngizothola umunye umuntu ozongikhipha lana man. Ha! You vagabond man. Dr. Ngolo. Sabe isikhathi samsiseleni. Ngiyakuzwa ufana na. Mhlawumbe mfana wami khona into ezoqhamuka. Uyazi le emhlabeni ukuthi isondo hlezi lijika njalo liphenduka. Mhlawumbe futhi cha. Yabona baba kahle thina siphilele ukuthi sihlale ethembeni. Sitshela ukuthi yonke into egcineni izolunga kanti cha sayikhohlisa. Sina baba siphilele ukuthi kahle siphophe amaphupho angasoza afezeka. Sigida entweni eyodwa umlando manje usiphinda. Yabona thina baba mhlawumbe abanye bethu kwabhala encwadini zezimpilo zethu ukuthi kahle sizibonelo zenhlupheko. Sohlezi zizehluleke time. Ngoba njalo baba uma sithi siyazama ukuthi siphokophele phambili empilweni kuhlale khona into ezosibuyisela emuva. Mina Thama bengitshela ukuthi kuzoshaya lesi sikhathi lesi senginelami flat mina. Bengitshela ukuthi kuzobe sikugcwela wami amatekisi la. Kukhona nabantu abangisebenzelayo. Kodwa kusobala ukuthi lokho akusoze kwenzeka. Ngoba njalo mase sengikubambe ngazo zombili izandla kuhlale kungiphunyuka time. Ngoba ngisho nawe baba. Nawe wazama ukuyinuka impilo engcono nkathi usahleli nalo mthakashana noma Russia lapha. Washintsha kokwangathi impilo yakhe yaqala iyalunga kwangathi uzoqala ubuka ngendlela ehlulekile. Uqede mva lokho baba waphelela phi? Waphelela khona la. Kulomjondolo lo ukuhlupheka. Impilo yakho baba ayindawo imile ifana neyami kahle into yala emndenini baba. Sidalela ukuhlupheka thina la ekhaya. Ngoba baba ungifice ngihlupheka la nawe abusa uhluphekile wazongihluphekisa nawe sahlupheka sobabili kwasho ukuthi la ekhaya kusehlupheka kahle la ekhaya ikuyasahlupheka la ekhaya baba. Ethama kuningi baba. Kuningi. Ayikho futhi into esiyoshintsha sahlupheka kanje.
nje ngeke nisayenza lutho uzebujabula awuzange lazoklina amaselo wasejele ngikunzi hey baba banda unenkinga nalokho nanqabelana kanjena nje lapha abantu behleli ngala indaba nikugoslow yini kushone bani